Gospel of John, yes, chapter number 1. Let's take 40 to 42. Umvangeli John, chapter 1, verse 40 to 42. Oyiphethe angayifunda bese siyathandaza sikwazi ukuhlukana kusase eli sibuye kusene sizodumisa inkosi yethu. John, Steve, and followed Jesus and Andrew, Simon Peter's brother. He first found his own brother Simon and said to him, "We have found the Messiah," which means Christ. He brought him to Jesus. Jesus looked at him and said, "You are Simon, the son of John. You shall be called Cephas," which means Peter. Amen. Ma, bozofunda which language? Okay, says amen nje ukuhlonipha nje. Uphilile kodwa? Wamuhle kangaka namhlanje. Ugcina ukhala. Praise the Lord. Omunye walaba ababili abamuza uJohane balandela uJesu wayengu-Andreya umfowabo kaSimoni Petru. Yena wafumana kuqala umfowabo uSimoni wathi kuye, "Sifumene uMesiya okungukuthi ngokuhunyushwa uKristu." Wamisa kuJesu, uJesu wambheka wathi, "Wena unguSimoni kaJona, uza kubizwa ngokuthi uKefasi, okuhunyushwa ngokuthi uPetru." Amen. For the fruit we are about to receive, we thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Amen. Asiqale nje sithi just for 5 minutes ifundise. Ngehlisela nje kancane phansi, just mangikhuphuka uzakhuphuka nami. Ungasabi nokutranspose nje sihambe kube mnandi. Last funda khona kune character that I want. Before sithola leyo character, le viki sidli character yo. uNkulunkulu is shaping us to any direction. We appreciate that. Now, the funny thing bingelela, right? God bless you, sir. Last sifunde khona sifunda the book of John. It is siqale siveze I-character yalo oyibhalayo ogama lakhe lunguJohn. Now, John was the youngest disciple of Jesus Christ. Kulama disciple ayi-12. uJohn was a last born. Kusho ukuthi ebemncane kubo bonke lama disciple. Amen. Now, uJohn uye ke obhale this Gospel of John esifundayo, and he is also the writer of 3 epistles of John. Bese uyaphinda, he's an author of the book of Revelation. Now, his theme in all his writing, he seems to display the love of God. Hallelujah. Kungakho sibona kuJohn chapter 3 uma ebhala ethi ngiyazi Sunday school ethi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wanikela ngendodana yakhe ezele yodwa. We do know that verse, right? Bese ku epistles of John simuzwa ethi God is love. Now there is a reason behind ukubhala or uku-expressa uthando lukaNkulunkulu ngalendlela. Kumbula manqala ngithe he is a youngest disciple of Jesus Christ. Njengoba emncane lithi iBhayibheli whenever Jesus and his disciple will journey, uJohn ebuncanini bakhe mabese behlala phansi bakhathele, lithi iBhayibheli he will lean on Jesus bosom. Ibhusum iledwa ngithi esifubeni. Yazi isifuba sika Abraham, hayi uJohn wazi nesika Jesu. Now
those who got that opportunity yokufunda in life science, they will tell you ukuthi la esifubeni kukulula ukushesha ukuzwa ukushaya kwenhliziyo. Now uJohn njengoba bephumula ekambalala esifubeni sika Jesu wakwazi ukuzwa inhliziyo kaBaba uNkulunkulu. Why ngithi uNkulunkulu? Ngoba lapho kunalabhala khona athi Jesus and God are one. Ngamanye amazwi, you cannot separate God and Jesus. Bayinto eyi-one. So uJohn makezwa the heartbeat kaJesu ufana nomuntu ozwa the heartbeat of God. So kusho ukuthi uJohn njengoba ekambalala esifubeni uncela uthando likaBaba. So it is easier for him to express indaba yothando. In other words, if you are struggling ngokuba nothando nomzalwane wakini, you need ukambalele esifubeni so that uzumfuthu wothando lukaNkulunkulu. Noma ungathandwa kini, noma ungathandwa ebandleni, there is an opportunity yokuthi usitholele isithando atohlabelelayo nawe ungamthanda umthathe umenzo wakho ngokuqambalala nje esifubeni sakhe. Praise be to God. Now uJona enye yezinto abhala ngayo ubhala ngedumiso. Ngiyithanda lento eliyenza libelislinda kuyindumiso. It's very, very, very powerful. One day mhlambe nakusasa uNkulunkulu asipithuba sayichaza for 2 minutes. Now uJohn cishe ngathi uJohn ebemgwinyile lenhlanzi. Now uJohn uma ebhala ngendumiso simuzwa ethi bangehle mina ukuze wena uphakame ukudumisa lokho uma uzibona umncane nemkhulu. Glory be to Jesus. Kunenye futhi sesiyenza ingoma la ekhaya ethi njengoba uMose wayiphakamisa inyoka ehlala kanjalo nendodana yomuntu sekumele iphakanyiswe. That is worship. Bese siyaphinda futhi simuzwa mayekhaza ku chapter 4 leka Samaritan woman umathi isikhathi siyeza futhi sesifikile la abazodumisa uNkulunkulu ngeqiniso nangomoya. So uJohn, he is in the right position of explaining about indumiso ngoba indumiso ifana nenhliziyo kaBaba. There is nothing that God enjoys like worship. Ngoba indumiso iyakwazi ukumenza ukuthi noma ingelosi zingamdumisa kangakanani ne ingelosi azidli isona sihlezi naye enkazimulweni kodwa masekudumisa thina uyenza iphoso bese akhona abafana nami emhlabeni bayangibiza asihlelo sobukhosi ayehlele la sikhona. Eyogcina kwi-Revelation sibona ingelosi iza. Uma iza uJohn ngoba sekayijwayele lento ukuthi makuvela into zasezulwini angizibuki njenge-apostle, angizibuki njengomuntu ophakeme, kumele ngehle. Bese ingelosi ithi hayi kahle kahle wena uyilevel engaphezu kwami. Ngithembi ngiye lapho asibuye. Now the very same John to me mhlambe my apostle when uza explain kangcono le, but to me whenever I read and peruse ngezwi likaNkulunkulu wabona uJohn, he is the only disciple who saw Christ in his glory. Wonke ama-disciple saw him ezalwa, ephila, ebulawa noma sekahamba. Kodwa uJohn wambona sahleze enkazimulweni. Mhlawumbe singathola only 2
people in the New Testament, in the Bible, la singathi nabo balitholile ithuba and ababelong kule 12 bambona uJesu ahleze enkazimulweni. Glory be to Jesus. Now ubani singambheka lapha eBhayibhelini? Yabona leyo kumbuza i500 emowenza kanje. Yayazi keyboard. Uyambona uStefan lithi iBhayibheli uma ekhava indaba zikaJesu, the community yamvukela amandla, yamshaya ngamatshe, umise mshaya ngamatshe, akazange akhala athi ngiyekeni, kodwa simuza athi qhubekani ngoba ngiyalibona izulu livuleka, ngibona indodana ihlezi ngasemnene sikaNkulunkulu, mabanthuka abangithukayo, mabangishaya abangishayayo, mabangijiyela abantu, mabangangibingeleli, qhubekani, for I see him in his glory. Ngithatheleni into zami, ngiyekeleni ngigula kanje, ngiyekeleni nginganamsebenzi, emasiqhubeke for ngiyambona. That is Stefan. Wathi masishaye noma ivunguvungu singesa kangakanani. Wabona uma singiphushela ekutheni ngilibona livuleka, hayi masiqhubeke. Wafundisa inisami ningasanduduzi, ningasangikhuthazi, ningasangiseki, for I see the heavens opening up. Ngoba kungenzeka ukuthi konke kuhamba kahle, but failing to see ukuvuleka kwezulu. Ngoba izulu livulekela laba noma sekezwipheni babuza uNkulunkulu. Ngikhuluma ngabantu bahlala emkhukhwini kodwa bazuka umnandi bokukhonza uNkulunkulu, ngoba bakhona abanama-mansion, abanayo imideni, bakhona abalala kwi-king size bed, abanabo ubuthongo, bakhona abanokudla efrijini kodwa kuna-appetite. But mina ngilala ngendlala, ngilala phansi, but kunento mnandi engiyizwayo. Ngiyalibona izulu livuleka, liyavuleka. Bamangala abantu ukuthi awumshingani lo Nkulunkulu, awumuthuki ngani, wawusaqhubeka uye enkonzweni, akaphenduli musi. Lalelani bantu abasekhaya, angizanga kuye ngoba ngifuna uphendule, angizanga kuye ngoba ngifuna ukudla, kodwa ngize kuye ngoba unguNkulunkulu wokusondelwa. Sizokhonza nabantu emkhulu abazokhonza uNkulunkulu noma sishaya ngapha, sishaye ngapha, sibe ngathi asindawo. The devil is a liar. Come on me, sizongithola ngimile. Kunengoma yesisuthu ithi hlomo yohalalela, moya wanethi, moya watshiseyo, moya wantati, unusetsi rihlomile phela lesi. I see izulu livuleka. Yabona nakuma open air or attended, singaliyenzi iphutha mfundisi wami ukuthi wazana kuJesu inkinga zikho, kodwa kumele sikhulume iqiniso ukuthi zikhona, kodwa kumele sibatshele ukuthi ziningi inhlupheko zalabo abalungileyo, but into nathi sihamba noNkulunkulu osikhipha kuzo zonke, akangikhiphi kule yizolo kuphela, ubhekena namhlanje nakusasa ngisazophuma. That is the kind of God that we are seeing. Hey ndoda, amanje ebuhlungu kangaka uma kungangena umfana aphethe iketi
sonke sothona phansi alimnandanga itshe alimnandanga itshe libhlungu kungenzeka akushaya ikhanda kuphele ngawe kodwa siyabuza uStefani hayi ngathi akakashaye shaya I see izulu livuleka maliqala livuleka lihlala kwipain yakho njengoba sikushaya kanje asisashayi wena. Don't you know it is no longer I who live but Christ. Laba bashaya mina abasashayi mina bashaya yena laba bathuka mina ithuko zabo sibhekanga kimi for it is no longer I who live but Christ. Kubeka usiphilele wena uzoshayeka yabona njengoba unenzondo ungaxoleki udelela ungakhuzeki ungaboniseki ujikele emuva just know ukuthi sekuphila wena kodwa kwafa uKristu ngoba laba bafile uvela uKristu. Mina ngezwe amadimoni yabona ufundise nje uyazazi ngoba wakhipha amadimoni ngikhumbula amadimoni uma ngibona angwezwanga amebeza igama lami angenzwanga emebeza isibongo sami kodwa ngezwe athi son of man uyazishisa ngoba the demon abasabona uphosha wafa kanye naye uphila uKristu uphila phakathi kwawo. Oh nenkinga mele sibhawe ngoba yonke into edaliweyo iyamthobela. Uma wena usasithobela check yourself ngoba izinto ziyamthobela ulwandle lababona. Ngamuzwa mina ohlabelelayo athi noma isiphi isimo sona siyamlalela izimo ziyahluleka ukulalela thina asilalela abantu kodwa silalela uNkulunkulu. God in me must rise above everything else. Glory be to Jesus. Amen. Hayi asisukeni lapho. The second person osimbonayo abona uKristu enkazimulweni nguSawule okuthiwa uPaul. Lithi iBhayibheli yalinilanga aphethe an order yokwenza njani yokulobulala abaKristu yokulobopha abaKristu. Lithi iBhayibheli yavela leyo ndoda hayi ubona uphazamisayo kodwa mfethu ohamba kamnandi kanje la uPaul kuthiwa endleleni mina ngibona izitha zakho ziphenduka ziba abangani bakho yazi khona abantu abamele baphambane nathi kodwa bayojika endleleni asibambe ngesandla sizohamba nabantu abathumela ukuthi bazosibulala. Ngibona inyanga ngibona nabathakathi bazokhonza la ilindaba ingoba izitha zethu siyophenduka abangani bethu. Paul isitha samaKristu. uPaul isitha samaKristu siready ukuyohlasela emkhuluphini ukukhona ugobela ozohlasela emkhuluphini. Ngeke simemeze kodwa izothi makangena ngoba uzongena kwabantu ababona izulu livuleka siyobezwa uma bakumele bathi thokoza gogo bazothi bayethe uma bamele balahla
ukuqetha ngebandla likaNkulunkulu. Kunabantu who are in the plan okuqeda lento. Fundiswa ngicela ukusho ngesibindi, ayivimbeki lento. Ayibulaleki lento. Angithi yasula ithuna. Yasula ukufa. Umthakathi uyini? Uyini umthakathi? Uma lento yamethuneni, yathi angeke sikhwelele la. Angeke sife la. Sizophila. Lithi iBhayibheli uPaul a lightning struck at him. Wow. Ngoba bayahlupha abantu abaye bashaywa yilightning kodwa bangawi. Ngoba ukuwa kwakho kuwa ubusathani bakho kuvuka ubuNkulunkulu. Sesizwa kunephiko elivelayo lithi Saul, why are you persecuting me? uPaul ngoba uwile wasuku. Lithi iBhayibheli he recognized the voice engathi uyazana nayo. Ngoba wali izulu livuleka wathi ngubani Nkosi? Wathi uJesu ohlupha abantu bakhe. He was in his glory. He was in his glory. Yabona namhlanje mele simbona senkazibulweni. Siyahlupha isizukulwane esimgcina ethuneni. Siyahlupha isizukulwane esimgcina esontweni. Siyahlupha isizukulwane esimgcina ekamureni kuphela. Siyahlupha isizukulwane esimgcina kwimibhalo. The only man that I love. Abangani bami bayangazi bathi umuntu wami uJohn. Ngiyamthanda ngithanda istyle sakhe sokubhala. Besiza kuchaza kakhulu manje sesigijemele enye character. uJohn, hayifisa ukuthi ngisho nje. The only believer evala uNkulunkulu umlomo. uNkulunkulu ekhipha isiprofeta ngoEsaya ukuthi they will strike the shepherd and the sheep will be scattered. His prophet esaphuma ukuthi bayoshaya umelusi izimvu ziyogcwala yonke indawo. Wathi uJohane sizoyenzeka sona kodwa hayi ngami. Ule nkani yalomzalwane wathi uNkulunkulu iqembu ngayiprofeta ngabazalwane kodwa ungangifaki mina lapho. Ngoba mina ngizokulandela. Ngizokulandela msindisi wena wachithi gazi. Noma bonke bekuthena kodwa mina wathi uJohane bazophika uPetro. Ngempela wamphika uPetro. Wathi bazobaleka bangena ezindlini. Ngempela kwaba njalo. Kodwa uJohane madoda wamlandela. Ufika edineni. Sizomlandela noma siphuma singatholanga lutho. Wathi ukumlandela siyamlandela. Ngiyabazwela laba bazohleka ukuthi uhambe imvuselele iviki lonke kodwa kwenzelanga lutho. Sizobatshela lokho siyomlandela noma singabonanga ama-miracles, noma singaphilanga, noma singatholanga into zethu. Siyomlandela noma bonke bamudela, noma bonke babuyela emuva. Thina sizomlandela. Asizanga kumfundisi, asizanga ku-leadership, size kuye. Bazalwane, lalelani ikomiti yasekhaya noma ningamplani ngizomlandela, noma ningangibulisi ngiyaza Sunday, noma ufundisi angangibuzanga impilo okusalayo ngizolikela ngizopheya ishume zami hayi kuye kulongise kuye.
uyasigcina ngoba nathi ezakhe ngoba esikaNkulunkulu. Mina ngisazi kule soko i-leadership ingilimathile elikaNkulunkulu leli bandla lafelwa emaphakatheni kwavuleka ayile lafela asizozwa ngawe thina. Mina ngilenhlobo mama wami unyathela manje sase ngikuthande kade awenzanga lutho ilithaba ingoba ngizomlandela. Yabona the day yena azothi ngihlahla lamuva ngingasamlandeli, that will be the day uzobona ngeke ngingene kulomntana. As long uJesu saseyinkosi uzonqolela mfundisi motha ngiyokhoze ngathi awunyathelanga, ngiyokhoze ngathi ngikhutshwa ngizokulandela. Somlandela bangangishiya abazalwane bangangijikela endleleni izobiza umnikelo nabo uma mkhabela sijabulile namhlanje sasa ngijikele yaqolisa ukutshela lokho ukuthi ngidela ngathi awungenzanga lutho. Inithaba ibizwe ecebweni lakho wena ufaka wena uhlatshwanga awubange emnqamlezweni awungenanga ethuneni ayikho into ongangenzela yona kodwa lona bahlupha abazalwane abafuna ukushayela izandla, abafuna ukurecognize, abafuna ukubuza impilo. Asizelanga uzosocialize la. Sinawo ama-WhatsApp group siyoxoxa ku-WhatsApp kodwa masize la size kulo ongabonwanga ngamehlo enyama, size kula ndoda enamandla amaningi, size kule ndoda ekwazi ukufohla njengamanzi, size kuye Baba asisene emntwini, size kuye. Uyabona abazalwane abakhona ngempela bayamlandela, bakhonza kubanda, bakhonza kushisa, bakhonza izinto zingalungi, bakhonza kumnandi, imali khona imali ngekho, bayibiza imali la unganamali. Don't worry, uNkulunkulu ufuna imali kulabo abaphi imali. Uma ngakakuphi, do not be discouraged. Siyezi isikhathi sakho ngoba lo uNkulunkulu lo uhamba ngelayini. Ungathi mawunganamali uhlala ekhaya, uhlala la ekhaya ngoba ishikwembu ushukufuna la. Uzogcina ukhuluma into ezirong, phathi red pen uthi imali wrong, and the day we paid wogijima kundlula wonke umuntu. That is the problem abazalwane. Bayehekela babanikelayo uNkulunkulu angakakuphi ngoba uNkulunkulu akayifuni into angakuphanga. Akahlali uNkulunkulu akahlali. Singakhutshwa nje yilabo mhlawumbe abame ngaphambili bayikhulume kahle. Uma basayikhuluma kahle kuthi silethe imali enkosi. Ngicela ukuni-advise noma ungezange uphethe imali. Uma kusukuma kunikelwa uthi uNkulunkulu into ngiphe yona ngiyiphethe inhliziyo manje. The day uzongipha imali ngizoyibeka bese uyenza ngesandla ubeka inhliziyo. That is the kind of God that is esimkhonzayo namhlanje ntambama. Now simbona uJesu eselenge emnqamlezweni athi, woman, here is your son. uJesu makathatha the last breath, he was there uJohn. Uma libiqhubeka kanjalo simbona ngishilo ngathi ubhale the book of Revelation. Lithi iBhayibheli bayazi ke abazi history yeBhayibheli
wakhishwa amehlo. Uyabona le, I'm still ngisayisearcha le, ngiyithole kuma theologians, ngisayifuna kwemkama ukuthi uNkulunkulu wawufunani kahle kahle ukuyibhala le. Wayekhishwa amehlo, kodwa sibuze bhala athi mina Johani ngangise Patmos, bamukhiphe ini, kodwa ngabona anginawo amehlo, kodwa maselivulekile izulu ngiyabona. Anginawo amaphilisi we-high blood, kodwa maselivulekile izulu i-high blood yami iba normal. Anginawo amaphilisi weshukela, kodwa maseyizulu livulekile, hayi ishukela yami iba normal. Ngabona he was in his glory. He was in his glory. Mele nimbone uJohane enganamehlo, kodwa ekwazile ukumbona. Bazalwane, akukuhle ayithi ngikhulume nabantu abasha, young people, akukuhle ukuhamba noNkulunkulu ningamboni, ngoba niyogijimela yonke into ekhona. You will surrender to everything. Nimbone. Okay, angimakhabela ukuthi verse le ithile verse lasifunde khona. Simon uAndrew, the brother of Simon, wahlangana noJesu. Sekahlangana noJesu. Lithi iBhayibheli lami, sekahlangana noJesu, wagijima walanda umfowabo, waza naye, wathi sihlangana naye uMesaya. Simbonile uPeter uSimon wangamosha isikhathi, wathi asiye kuye mabafika, uthi uJesu, ngoba uJesu kwazi ukundlula wonke umuntu. Wathi uJesu asavela, wathi wena unguSimon, kodwa namhlanje ngiyalitshintsha igama, you will be Peter. Lokho kungitshela ukuthi uJesu khona into wayibona kuSimon, wathi angeke ngilunge ukuhamba noSimon, ngoba uJesu uqala asusa izinto ezizoba inkinga along the way, bese ukhuluma ezizoba yifuture. Ngoba iSimon is a name. What does Simon mean? Simon means the reed. Yesizulu ithi umhlanga, nasiyesisuthi ithi umhlanga. I don't know in your language, but ngiyacabanga ukuthi niyangizwa. Futhi nina abahlala la ku-easy ukuthi niyazi ukuthi uyini umhlanga. Yinotshwala okumila emanzini, la kunemanzi, la kunodaka, la kungole khona. Manje uJesu bembona, wathi angikwazi uNkulunkulu ngingcwele, ngihambe nodaka, ngihambe nokunqola, ngihambe nento entengentenge. Umhlanga utshani obu-weak, very weak. Noma umoya u-strong uyanyakaza, noma umoya u-weak uyanyakaza. Umhlanga ukwazi ukuma straight, awunayo i-backbone, uvumelana nanoma yini, olovela ngale uyavuma. Wathi uJesu sizoba nenkinga la, asiqale silungise. Simon, he is very weak. Wangena omunye umfundisi, njengoba sengihamba uyosuka ubona ukuthi umfundisi uyabanda. Yini indaba? Ungumhlanga, untengentenge. You don't have a right standing. You don't have a backbone. Wavula isonto uyashiya, uyawakhonza wonke amasonto, but asiblame, ingoba you are very weak. Uma izinto ziba
iBhayibheli, Simon was a coward man. He was a coward. Simbona kuphi? Simubona uya and you complain imihlaba. Yonke into wrong. Yonke into. And bayahlupha abantu abangakaze bangene to the school of the spirit. Basola yonke into. Imihlanga iya complain. Yonke into bayayikhulumela. Imihlanga enengamagwala. uJesu wathi uzomphika endleleni. Ngimkhumbula athi bangakuphika bonke. Kodwa mina ngoba imihlanga isheshe umfundisi sizokusupport. Hlala imvuselelo sizokusupport. Mayisekhona ihlehlele bufa. Ithe izokusupporta yini indaba ingoba ifuna ukuvela ingcono. Nayi imvuselelo ihlehlele bufa. Imihlanga amagwala nawo. Wathi uJesu angihambi namagwala. Akalungi. Yayazi lethe amagwala kangena ezulwini. Amagwala. Imihlanga. Ngalinye ilanga uJesu seba ithi ngikhuluma ngamagwala. Yilaba masiba plana ukuthi azothatha umnekela azoba iMC. Hayi angakabi kahle. Uzoba kahle nini umhlanga ndini. Sizosebenza la. Akekho sofuthumeza itulo. Leso situlo sisakho. Indawo yethu sizosebenza. Siyaplana kula wena ufuna ukuyela emuva. Sibangezela kukuthi la siyakhona sekuntambama seliyashona. Sheshisa njalo masiplane. Mina ngisasemncane ungumhlanga kodwa uNkulunkulu he is in a business yokukhipha imihlanga asemkhuhluphini. Sizosebenza sonke manje. Sizosebenza sonke. During the week, this is our coach. Mele abe ne-stress makayenza i-planning and i-stress esihle sokuthi ngiyofaka kubani. Ngoba noma ngingathi ngifaka uma donation ugood, noma ngingathi ngifaka uma nibani ugood. uJesu uPeter uSimon wathi mina ngizokulandela la uyakhona ngeke ngiphike. Wafika ilanga abaJuda babamba uJesu. Umhlanga wangalindi ukuthi akhumbule wathi wafuna umlilo. Kunabantu uma izinto zihamba kahle bafuthumele la bekhona baphika amadla wevangeli. Ikhalekta yabo iyamuphika. Yebo basho bathi uSiba sindisiwe. Bezwa umfuthu wemali, bezwa umfuthu womsebenzi, bahlala kahle emshadweni. Hayi umuntu uhlaya kerekeni yahawu. Siyahlala thina emakhaya. Umangale umuntu yazi kunabantu uNkulunkulu ufuna ubabusisa ngezindlu but inkinga yawo iyiwani. Unewali yokuthi wena ungasuka uthi Sunday awuze enkonzweni ugade indlu yakho. Cabanga ugade isibusiso uyeka ukubusisa. Sinabantu abanjalo. Ushiyeka nesibusiso uyeka ukubusisa. And isibusiso singaphela kodwa umbusisi yena. Hey! Wamphika. Khona abantu uma izimo sesiphakeme bashiya konke. Bayamphika. Umuphika ngezenzo. Yabona mina ekhaya basindiswe ngami. Into yabenza ukuthi basindiswe
Angithi ngasho ukuthi ngangiyenza konke amanyala enziwa ngabantu abasha abangakhona, which I believe abayenzi la. Uma bayenza sesiyakhansela ngegama lika Jesu. Yokulahla boyfriend, yokulahla girlfriend. Khona bayolahla ama boyfriend okunuka. Ekhaya. Hey! Baba mina bangaziyanjola, bangaziyangisidakwa, ngangidelela uzubona ukuthi nalo ozongishaya akasazi ukuthi angishaye kanjani. Kodwa uJesu wangena enhlizweni, waqala ngami ekhaya ukusithoba, ukuhlonipha, ukugeza izitsha, ngoba yonke inkonzo iqala ekhaya. Asiqali la sizomprofetha, kodwa ekhaya singamabhokolo. Mihlanga mayishe ngegama lika Jesu. Mihlanga mayiphume, we uproot ngegama lika Jesu. Siyakhahlela ngegama lika Jesu. Siyashisa ngegama lika Jesu. Shapa Jesu, shapa. Sotela mihlanga, moya wemihlanga, moya wemihlanga. Ngeke kusale kuthi namhlanje we are taking. Uma yenzeka kulela sonto, uma yenzeka kulela sonto, hayi ngizomemezela, not in Kusupi. Ayilana, ayilana. Not in this pulpit. Not kule committee. I-chatbot yasemkhuhlu iyashimihlanga, iyashimihlanga, iyashimihlanga ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Oh glory. Imihlanga iyahlupha, iyahlupha imihlanga. Ngelinye ilanga uJesu uza ngombono uthi mina ngiyothathwa ngifake engcwabeni. After 3 days bese ngiyaphuma. Izumhlanga uthi Jesu, ngoba imihlanga inalento engathi ikhuluma kahle, kanti is there to derail the plan of God. Uma ingeke kaNkulunkulu iza nombono ovela phezulu ayenze ngathi ustopa ngendlela right, athi mfundisi ngiyakusupport kodwa singayenzi manje. UJesu ngoba uyindoda yomlilo, imihlanga iyasha phambi kwakhe. Simuzwa sekathi angasabi nalutho, athi shut up Satan. Kunabantu la sizothi shut up ngombono wakho, sifuna the plan of God. Shut up Mtholi Satan. Abaningi abangalifundanga kahle lelo verse bathi uJesu angabiza ingane yakhe Satan, kanti uJesu akakhulumi nalokhuluma nemhlanga osavelile. Ngoba imihlanga, let me tell you, uma sithi siyayitoloka le verse, uJesu wayesepulpit. Imihlanga iyayithanda ipulpit, iyathanda ukuvela, and ukuvela kubuhlungu ngoba ungavela engathi ulungile kodwa i-character iyavela. Yabona i-character ingakuyekela uhlezi laphaya, ingakuyekela usipretendela ngaphandle. Yabona leso singakhuluma ngakho ukuthi asijola simala bese kuphuma iphunga. Kuzwakala iphunga lawo ngcwele ukuthi ayayilalwa le ntombazana. Uziphunga ukuthi ayile ntombazana le ayilale emalundi, ivuke ekhaya
liyavela ukuphuma. There is no need bobaba ukuthi sithi mantombazana ningasajolayi le nto manje nyekeni kodwa bambiseni nani nizobona ubuhlobo. Iphunga liyasivelela, ipride iyavela, ukudelela kuyavela. There's no need yokuthi kubuze ukuthi ubani one-pride. So thumela idalo shayekile. Iyanuka ipride. Iyanuka ipride. And the pride comes. Qedile mangishontshana. Amen. Sengiqedile mangishontshana. Now, lo Simon kunento engithusa ngayo. Uma uJesu esevukile ethuneni bangakambona angakaveli kubo. Wabhoreka ngoba imihlanga iyabhoreka. Uyabona ngamafoni ku WhatsApp sikhonza. Ibhizi ku Facebook thina sizunkulu. Jesus. Mhlawumbe ucabanga ngeboyfriend yakhe. La ikhona yamchitela kodwa ngicabanga ngayo. Kodwa thina sizodwa ebusuku nemini Jesu sicinga nawe ebusuku haninana sithe sicinga boJesu thina. Imihlanga iyabhoreka. Uyayibona ngani? Mina msorry nizongixolela ngifuna ukubona umuntu ophethe ifoni sikhonze never. Especially sikushunyela. uNkulunkulu phela uma umuntu ashumayela uNkulunkulu usuke ekhuluma nawe. Amen. Akabhoreki izulu uNkulunkulu. Kodwa uzele wena because uyakuthanda. Dlala ngefoni ubhizi. Mawuthapeka ku Facebook, bheka izinto ezisinathe esizo. Amen. Molisa umqondo wakho. Awuqeda lapho ukhala uthi awulali uhlutshwa inyama. Shut up. Inyama my food. Zohlutshwa inyama. Uzogive in kule nyama. Akikho lapho. Kodwa iyabhoreka imihlanga. Wathi uPeter ngoba imihlanga ihlupha ngale. Ayifuni ukwenza okungcolile iyodwa. Ithatha ithatha ikhuphi. Believe you me. Uma useqambini la. If la uze nabangani bakho, senkingeni. Senkingeni. Asindawo yabangani la. Singaya phakini basifuna ukuyoba nabangani. Bheka imihlanga iyenzayo. Athi uSimon, uJesu angakaveli kubo. Kodwa ayikho lento kaJesu. Asambeni siyofika. Imihlanga mayibhorekile ithatha nabantu abangayazi lento abayenza ngaphandle. Athi let's go to fishing. Wabathatha ngoba imihlanga ibuyela kulezo zinto abebazenza. Uma ibhorekile. But the more uhlala noJesu umhlanga uyancipha. Uthi uJesu, I will make you the rock, the stone. Amen. Yayachinja amagama namhlanje ebusuku. Lento wayihiyo not tonight. Wathi wena uyithi the stone. Yini nje ulifaka emanzini kunyakaza amanzi lona linyakaza. Ulifaka emlilweni ubona umlilo uphephetheka kodwa lona linyakaza. Ulibeka la iminyaka neminyaka uyolithola la. Aliphephethwa imimoya, aliphephethwa inkinga. Lima noma selishonelwe ngabantwana. Lima noma selithola i-refreshment. Liyangama noma ibhizinisi ifa. Liyangama noma ingane zakhe simvukela amandla. Liyama itshe. Liyama lithi lombeke la uzongithola la. Uyazongisusa la emkhuhluphi. Noma umathanga hamba ngizohlala. Noma bangahamba bamkhabela ngizohlala. Ngihlala kunzima. Ngihlala kuneyivuguvugu. Ngizohlala. Hlalani. Itothama. There is a movie. Challenge
eka Van Damme. I think it's double impact. Kuthiwa kwakunabantwana abayithuba ka Van Damme, a boy and a girl. Van Damme is a steady. Wathatha intombazana yakidnapwa ne president. uFan Damme kuse stadium iRocky. Bayibiza isoccer le America iRocky ledlalwa kanje. Le stadium sihle ngaphakathi. Wathi uFan Damme uphethe lowo mfana. Wathi my boy, come here. Come here Lion. Wathi uFan Damme woza uhambe namfethu. Tama la. Ashikira Shanghai. Tama. Wathi uFan Damme, my boy, look at me. On paper. What did you trust me? But yes, Daddy. But lalela izwi la. Hlala la. Do not move until I get back. No matter what. Van Damme waphuma. Wathama phansi. Buyela iRocky. Ama popcorn aphela. Idrink yaphela. Ngoba uJesu nokumphakwaza ukuphawa. Eluzophela. Akusho ukuthi ushiye indawo yokulitha. Wahlala umfana. Aphela. Waqala waphathwa umkhamo. Awubambeka umkhamo futhi mawingane wesi. Lo mfana wakhumbula ubaba ukuthi no matter what. Wahlala. I-stadium sacollapse. Akakabuyi ubaba. Saqala sawa. Abantu babaleka ngaphakathi e-stadium. Khona ubaba behlezi phambi kofanos. Wathi kuye, my boy, let's go. You will die. What, to be honest with you, I am so scared. And I can outrun everyone. But 19, ngiphethe amazwi kababa. Athi hlala la. Ukuze ngibuye. Ayinadaba. Bangena la manje. Bathola imishado. Kodwa mina ngiwutholi. Dala ngikhona. Ngizohlala. Anginadaba. Nama prayer request. Esabo siyaphenduleka. Eyabayiphenduleki. Ubaba. Uthenge ihlala. Wahlala. Wahlala abantu behamba. Wahlala abantu bebusisela. Wahlala abantu bathola into zawo. Kodwa wahlala. You are alone. Akekho yedwa sele. Akekho yedwa sele. Kodwa ngifuna ukukhumbuza ngoprofeti. Athi uNkulunkulu babulala abaprofeti bonke. Sekusele mina yedwa. Ikhona ivoice ezokutshela ukuthi ikhona ingosana. Kungenzeka ubaboni manje. Wena hlala endaweni yakho. Umoya wobusuvukela. Ungayishiya indawo yakho. Sizowa ngapha nangapha. Hlala. Hlala. Awuhlali ngoba ustrong. Awuhlali ngoba ufuna uhamba. Kodwa uhlaliswa amazwi. Utheni uNkulunkulu kuwe. Wait upon the Lord. Those who trust upon the Lord, they shall fly like a mountain. Before you say anything, ngaqala ngaphathwa umkhamo ngabapressed, but I did not move. Ziyawa izinto ngapha nangapha, angiyanga ndawo. Daddy, you know why? Don't call me a stupid, but mina ngibamba amazwi kababa. Angqona amazwi kababa. Bayakhuluma abanye abantu, kunama voices akhuluma makunzima ukuthi uma ufundisa abeke isandla kwenzeka lutho khona ugobela lapho. Yena ngiyana kuleso sangoma kodwa ngihlezi. Udaddy wathi kuye, because you are a good boy, there is a reward for you. Kuna reward.
azothi good. Well done, my good and faithful servant. Suka uthanda ukuthanda, suka. Sesithandaza. Wathi I will make you a rock. uJesu, upon this rock I will build my church. Wangagcini ngokusho njalo. The gates of hell isihogo sizobhawa la kuwe. Yonke imithi izophupha. Abathakathi into zabo singashoko back to sender sizobuyela kubo. Isikhohlo samadimoni sizosha ngegama lika Jesu. I will make you the rock. What is the rock? Masakula kunenkukhu ye50 rand. Yayithengiswa nge50 rand lemhlophe ilamthuthu. Mawuyisa eSpa 80 something. Mayifika eWoolworths iprice yakhuphuka. And it's the same chicken. You know ikhuphukiswa yini? Amaveli. uNkulunkulu uthatha into engayisiyilutho. Ayenze something from being a reed to be a rock, to be solid. Ukumelana nezivunguvungu. Liyenzani le rock? Ngelinye ilanga abantu badakwe umoya oyigcwele. Remember the reed was a coward. Engakwazi ukume ebandleni. Lithi iBhayibheli kunabantu abayi5000. Sabona uPeter ememezela athi abadakwanga laba bagcwalisa umoya oyingcwele. Usazobe ekoteni from monthly to quarter to a convention. Nasetha abantu, for you are a rock. You are a rock wena. Sambona egeyidini isikhwala sihlezi sicela imali. Wathi ukhipha imali. uJohn wambamba Peter, the rock from bad an influencer. He is now a good influencer. What? Imali asinayo, isiliva nogolide asinayo, but we have the name of Jesus that is powerful than any other name. You are a rock. Let us stand on our feet. You are a rock. You are a rock. Ngicela ukubona the rock. Zothandazana ama rock.